Siyabonga kakhulu ma comrades, siyazi ukuthi kunama comrades aqhamuka kwamanye ama region eKZN naqhamuka kwamanye ama province, especially komkhanya kude nase King Cetshwayo, ise Zululand, ise Lembeni, ngokunjalo nase Newcastle, seMnambithi, Harry Gwala, ise Thekwini. Ikhona iregion engishiyayo ngizoyizwa ngokuthi ikhuluma. Imzala Nxumalo, iZululand. Ngiyabonga kakhulu. Mhlambe comrades, ngaphambi kokuba ngithule isikhulumi sethu sosuku, siyaxolisa kakhulu ngesikhathi esidlule ukuthi isikhulumi sethu salibala nje kancane ukusho ukuthi ngesikhathi siphuma soxoxa nani ngapha ukuthi akekho umsholozi wekwelinye icala eliseGoli, ngoba phela sihlaliswe emacaleni thina, angithi niyakwazi lokho. Kodwa kuzophela ngokuthi kwenziwe njani, ngokuthi sonke siphume siyovota, sivotele umkhonto wesizwe. Ma comrades, ningadideki, ichance yethu yokugcina le, siyatholana ma comrades, ukuthi silungise izinto la KwaZulu Natal nase South Africa yonke. Ayikho inhlangano esibambisene nayo, umkhonto nje, umkhonto wesizwe party sodwa nje. Satholana ma comrades, abekha bayi nama poster enwaphathayo abe nomkhonto wesizwe kuphela. Makhona enye inhlangano niwabeke eceleni ama posters. Satholana ma comrades, ngojabula kakhulu uma nenze njalo ma comrades. Ngaphandle kokuchitha isikhathi, ngicela ukuthatha le thuba ukuba ngithule ucomrade wethu okwi NEC National Executive Committee Interim Committee, ucomrade ubaba uJabulani Khumalo, uyena ozosinikeza inkulumo yosuku namhlanje. Uzosho ke futhi ukuthi why kuba uyena uzosithulela inkulumo yosuku. Over to you comrade Mtungwa. Siyabonga kakhulu. Amandla. Ngibingelele ubuholi besifunda, ngibingelele ubuholi bama branch nama ward nama VDs. Bese ngibingelela kakhulu emakhosini esihambele kulolu suku, nevakashi ke ikhona nalabo abasazofuna ukungena babe izingane zomkhonto. Ngisukuma nje nokuncane ongathini, but ke ngifisa ukuthi before ngihlale phansi ngithi uyichaza lento esizelela eMaritzburg. Besilokhu siza la eMaritzburg kuthiwa umongameli unecala. Asemaningi ke lamacala alokho ebekwa phezulu kaNxamalala. Kodwa akhona elilodwa eselike laphumelela ukuthi limconvicte ngaphandle kwaleli lodwa elakhiwayo, wabekwa icala engamanga phambi kwenkantolo. Siwumkhonto ke siyayibuka lento ngeso lokuthi eSouth Africa inkantolo zakhelwe uNxamalala kuphela, ukuze lamajaji nalaba okuthiwa ama-magistrate bakwazi ukusebenza kufanele kube khona into eyakhiwayo enegama likaNxamalala ukuze ke bakwazi ukuthi baye phambili. Thina-ke njengomkhonto asizukufana nakwaGogo la bathatha khona isinqumo sokuthi uNxamalala bazomyekelela anaphazwe yilezi inkantolo ngaphandle ukuthi bamsupport. Sizomsupporta kumnyama kubomvu. Alikho ilunga lomkhonto wesizwe elivinjelwe ukuya noma ikuphi la kuthiwa khona uNxamalala uzobevele enkantolo. Asiye simsupport, sikhombise ukuthi uwumholi wethu. Asinaye ke omunye upresident la eSouth Africa noma ngaphakathi kumkhonto wesizwe sinoNxamalala. And ithemba lethu lonke lokuthi sifike kulo 2/3 majority likuyena. So abantu ke bangakhuluma amampunge. uNxamalala umongameli wethu.
ngifuna ukuthi ngiqale kulento njengamanje edla egijimayo lapha kulezi zinto eniziphathayo ezikhuluma nomuntu ekude lokuthiwa ama social media. Kunento esiyenzile mfisa ukuthi ngichaze lento ngoba angifisi ukuthi nibe confused. Ngomhla ka 12 bekufanele ukuthi i-ballot paper iphume yase South Africa ukuthi ubani ozomela umkhonto wesizwe. Nizawukhumbula ke ukuthi imina engaregister as a party leader kumkhonto wesizwe. But savumelana ukuthi upresident wethu uzoba uNcamalala. Asikaze ke sibe nenye decision ehlukile kunaleyo. Ngenxa yokuthi sasivumelene ukuthi lo msebenzi lo mcimbi sizowenza ngalolu hlobo. Kufikile ke isikhathi la kufanele khona uNcamalala simbeke obala ukuthi uyena osiholayo njengomongameli. Ilokhu ke okwenza ukuthi ngoLwesihlanu loluya ngibhale incwadi ngibhalele uIC ukuthi uNcamalala uyena ozongena ku-ballot paper ahlale eduze kwelogo yethu yomkhonto wesizwe. Ngibhalele incwadi ngoba iMK ayidividekile. Siyayazi imission yethu nemandate esayithatha ngesikhathi siregister umkhonto wesizwe. And siyazi ukuthi yini esifunayo. Ngaleyo ndlela ke uIC wabe eyiphikisa incwadi ukuthi akayikholwa ukuthi ibhalwe yimina. Ngomgqibelo wakhona baphinde bathi angisende enye incwadi ngayisenda eshoyo ukuthi uNcamalala uyena ozoba ku-ballot paper asimele okhethweni. Baphinda baba nobungabazana ngomsombuluko wakhona ngabuyela futhi kubona sengibafonela ke manje ukuthi we madoda why i-ballot paper ingavezi ubuso bukaNcamalala eduze kwelogo yethu. Bathi cha ngoba ubungakasitsheli ngathi incwadi zimbili ikuphi nithi anikwazi. Lokho kwasilekelela ke ngoba babe sebenza ke lento ukuthi bamfake ku-ballot paper. Siyibonile ke isiprintiwe ukhona uNcamalala ubuso bakhe eduze kwelogo yethu. So ke uma siguguzela abantu ukuthi bayovota singabadidisa abantu njoba amaphepha eseqalile ukuyididisa lento esethi no uZuma uxosha uKhumalo ukuze angene ku-ballot paper. Amampunge lawo i-organization yethu ise still tagged, akukho ma cracks akhona. Lokhu sikwenze ngoba kufanele sikwenze. So ke uIC uma imemezela lento abantu babe sebe-interpreta wrong. Sebethi ukhona ukuphazamisana phakathi wami noNcamalala. Ayikho leyo nto. Isivumelwano and mina njengamalunga omkhonto niyazi ukuthi umongameli wethu savumelana ukuthi is one mongameli, that is Ncamalala. Asikwazi ukuyishintsha leyo nto. Nasizokuyishintshiswa imedia. So ke ningathathi amampunge enwezwa emgwaqeni bese nithi yona leyo nto. Isamile organization uNcamalala uzosilida kuma election mhla 29 size songena embusweni. Bahlulekile ukumvimba ukuthi abe umongameli wethu after ama elections. Yingakho ke sebekhipha lezi zinto eziphambene nezinto esizenzile ezi-right. Bebefisa ukuthi uNcamalala angangeni u-ballot paper by all means. Ingakho amacala u2 abawavula
bethi akafanelekile ngoba usenenyanga ezu-15 ayeboshelwe zona. Saye enkantolo sayivimba sayiphikisa bahluleka. Baphinda bazothi kukhona abantu abathi akafanele ukuthi ngangena enkantolo okhethweni. Saye enkantolo sabaphikisa sawina futhi. Ngaleyo ndlela Maqabane umkhonto wesizwe awudalwanga nje abantu abebecabanga but ukhishwe noma ulethwe amadlozi akakhongolose abantu abawulahla abawubulala ama-comrade abawu-Athambo nabo bonke bangaphansi bayawuhola lo mkhonto. So ningayithathi kancane leyo nto. Okwesibili kufanele understand ukuthi uNcamalala akusiye nje umholi wokukhethwa, umholi wokuzalwa. Into ayenzayo into ayiphiwe amadlozi noJehova emazulwini hayi uJesu. Ngiyakholelwa ukuthi ubuholi bakhe ibona obuzosenza sifike la siyakhona. Nani ke ningadoubt ukuthi siyaya naye eParliament. So shintsha imithetho. Nizowushintshwa le mithetho ngoba this time akanikiwe amandla abantu abangabona abantu abacabanga kangcono. Thina njengomkhonto sicabanga kangcono, sicabangela izwe. So icala lanamhlanje Maqabane yileli umongameli ayekhala ngalo ukuthi kukhona le ndoda okuthiwa uBilly Downer nalo mama kuthiwa uKaren Moore. Yabona izingisi lezi zinkulu kakhulu thina esagcina lapha ku standard 8. Leli cala liqhamuke ngokuthi uBilly Downer uma ngabe